yakho noma kanjani noma ihlale phezu kwamahlombe akho ungabusabona phambili ungabusabona eceleni noma ngapha izinto ezikhona lezo njengoba siqala lo nyaka omusha ukusindwa ukushaya uvalo ungazi ukuthi olwani cabanga isoka lakho uzushaya uvalo noma ucabange umkakho uzoshaya uvalo noma kukhala ucingo nje bangabe unomakhala ekhukhwini malikhala ucingo uzoshaya uvalo ungakalibheki nokuthi ubani okulona noma ngabe yikweletu noma ngabe umama noma ngabe isifo kodwa kube novalo olukushayayo ingcindezi esemahlombe akho ekhanda lakho ungakuvumeli lokho ungavumeli umthwalo omude ozowuthwaswa imimoya engalungile zikhona lezi zinto engikhuluma ngazo uzivuke ekuseni uzikhathala amathambo kodwa akubuhlungu ndawo kodwa akuvumi ugeze akuvumi uthathe isixubho akuvumi ukame akuvumi ugcobise ukubuhlungu nje mawuthi uyabuza ubuhlungu iqolo cha ubuhlungu amehlo cha yini nangikhathele le mimoya engamatshe asindayo eyisizumbulu esigilaza wena njengoba siqala nje kulo nyaka angifuni ukukhuluma ngonyaka odlule ngikhuluma ngalo January sisenhlangakalo le mimoya ngiyakucelela manje kushembe ukuba isuke kuwe leli litshe esindayo othwele asisuke kuwe alikuphumuze akuvuleke indlela yokuhamba ayitabele indlela yokuba manje mina ngiyahamba mthwalo engiwethwele engingawazi ukuthi ngiyithwalisa ngubani suka kimi mimoya emimbi suka kimi luvalo elingenza ngisabe nokubamba ucingo lwami engilenza ngisabe nokubuka abantu engilenza ngisabe nokuhlamba umzimba wami nokujebisa ubusuka kimi uJehova usho njalo uthi hamba Sathane woza shembe Amen. zonke lezi zinto ezikhathazayo enhlizweni zinikele kuNkulunkulu ngale mini yeSabatha njengoba silapha nje eNazaretha sisenhlangakalo siphambi kwakho uNkulunkulu musu ukunciphisa ukucela kwakho uma ucela eluvulela inhliziyo yakho konke umele apha phambi kwethu nje uzolalela izinkinga zethu ungamzweli ungathi namhlanje ngomtshela okuncane namhlanje ngifuna ukufika konke bemthwalo engithwele namhlanje kule nhlangano kaJanuary okhokho bami obabamkhulu ephezu kwentaba yomhlangano yasenhlangakazi namhlanje ngizoziceba zonke ezokugula ngizoziceba ezemimoya ngizoziceba engizaziyo nengingazazi namhlanje ngizoziceba kofanele ukuzwa mangiqala lenyaka singacabangi nalokho ilanga ukuthi ngizonye ukubulale lokhu kufika ukuthi angathi ngafa akusuke kimi
ngicabanga ukwenza izinto ezibalulekile awusisuke kimi namhla akuze imicabango kimi emihle ake ngicabanga ukuthi namhla kule nyaka ngizoqala ngizoganya ngizobeka imali yokulobola ngizobeka imali yokwakha indlu ngizobeka imali yokuthenga imoto ngizobeka imali yokuvula ibhizinisi namhla ngiyahamba ngisabheke emuva mina cha angibuyele emuva yonke le mthwalo ngithi ayisale namhla uma uqala lo nyaka mina sengiyayazi indlela engihambayo mina ngiyaphambili